Usikhetho sebenza selokhu nabo nobhala selokhu nabo usihlalo selokhu nabo ama-PR selokhu nabo amakhansela akusakhulume egrupini sanibonani bonobhala bohlala boorganizer sanibonani ma-PR khansela amahle sanibonani bo-candidates akusakhuluma egrupini lokunaba ama-PR akusakhuluma egrupini sanibonani. Uma ngabe wenza ucwaningo olukhuluma kakhulukazi ngabantu abasha e-Afrika khona into ebizwa nge-Africa Youth Survey ngesingisi futhi ingivezele ezimbalwa kusuka kade prepare for this session ukuthi akuyona into engekho lenisho ukuthi abantu abasha ngokwebala ibona namanje ngokwaba-IEC wase-South Africa abaphume ngesininzi ukuyovota. Ngazi noma niyakwazi nto. Senginceda nje ukuthi ngingenele ey'nambeni nginazo ziningi nginazo ngisho nezeze-sub-regionini nezanganginala i-ward mina ku-ward 3 ukuthi how many people are registered in this world njenge-research. But ngeke nginingi ngoba kufanele nihambe niyosebenza. Ngokwami nje ukuthi appetizer ukuthi nazi ukuthi emkhontweni akuhlalwa yasetshenzwa. But there are little more than 3,000 iy'namba zale ward. What we have? 3,000 ama-registered voters aka-Ward 3 as at 4 August ambo-check-a nabayisi as at the 4th of August indawo mhla 4 mhla 2 yavala i-registration ba-consolidate iy'namba bafaka mhla 4 they are final and authentic ngesilungu usihlala kuhlela uthanda isilungu authentic lezi namba hlala they are undisputed. Indaba sikhuluma ngezinamba. Politics is a game of numbers. Sengitshela ukuthi nabantu abangabi la ababhalisela ukuvota. Lengane ukuziwini okungenani kufuna nithole isininzi kusale nami sengihlebele ngazo ezakha amavoti aka-1 3. Yabona sakho umsebenzi oluju. A special taking from your attendance kuthina lo mhlangano. That's why I'm reading it. Yenza ngithuke ukuthi abantu abasha awukade ngisajabulele lesa study ukuthi abantu abasha they are now active sebeyabona ukuthi akubona ukuthi nje bayi-motive nyana force wena uthanda ipolitiki yaka left abantu abasha they are emotive force ye-revolution. I-motive force abantu abazozuza uma ngabe sesizabalaze sakhululeka yibo sibabiza nge-motive force. You are a primary motive force nina ngoba umkhonto uzophiliswa yinina going forward. Yiko eqinisile uNdlunkulu thina sesiyafela. Abantu ekufuna baphile yinina kodwa kufanele niphile ngamanga nolwazi mbumbu. Kungafuna nithole into ezi njengale nje ethola nge-9 minutes. So lezi zinto zibalulekile emadebeni ukuthi kule namba esinazo la sazi ukuthi leli candidate ngeke liwine singazange sisebenze sonke ngokuzikhandla. Okungenani 2,000 wale namba sifake ebhegini yethu. Siyakwazi ukuthola ikhansela lesibili i-research engitshelayo ka-227 okuyi-Richmond. Ikhansela lokuqala sithole ngama-by-elections umsizi waka-Ward 3 endalini. This will be the second ward ngoba mina sengigcobile uwena ozobe ikhansela lale ward nginaso isikhathi. This comrade uyongifuna ukungithola ngoba le nto izokwenzeka. Usuzokwazi. You will be the second MKP ward councillor ka-227 emva kwamsizi waka-3. I mean over-2 because this is what councillor lesibili. Councillor lokuqala ngalo umkhondo likaDubuza. This is KZN engikhuluma ngayo. Ngolandela ama-statistics again sengizohlala phansi ngingishaya. I was looking at the dashboard yenamba zabantu abasha in the country. Abantu abasha abaningi bayazi ukuthi balapha bavotile, amena babhalisela ukuvota ngoba sikavoti. BaKwaZulu Natal. As compared to Gauteng, organize amthukile.
hamba ninakile lento thikuthini mobuka inamba likhulu mama-province eSouth Africa iprovince enkulu kunawo wonke is Gauteng nina we are number 2 but statistics athi i-youth from 19 years to 29 years i-majority yayo ephumile yayo bhalisela ukuvota iqhamuka KwaZulu-Natal. Uyasithini lento futhi isho ukuthi i-youth yaKwaZulu-Natal takes into ye-political involvement serious. That is what I like about you. But njengabantu abasha nikhumbule ukuthi we are not operating in an island in a province, we are part of the country. Funa kuniwarisha ukuthi yini eyenzeke eGauteng. Angithi uyabopha ukuthi bayifunelani research abantu abasha. Lezobe yabo nje i-clean. Ngisho athi national ayikho kwi-region. That will follow lento esibiza ngama-voting trends. Because what will help you to even realize senzohlala phambili kwephansi lento eniyifuna so not badly but not also good but niyayifuna leya 30% ne ngifuna ukunitshela isecret ukuthi nizoyithola kanjani ngeke niyithole ngokuthi niyixoxe nabantu abadala ukuthi sifuna nizoyithola ngokuthi niphume niyosebenza kakhulu njengabantu abasha meniyena wina kakhulu niyabuya kubantu abasha anizobancenga nizobatshela ukuthi nawo ama-result bengabe sithi ka-227 eRichmond sifuna umeya ngeke umkhonto wesizwe uze wale olidwe uZuma lo engimaziyo ngoba uZuma award each one of us nkulu ngokomsebenzi awenzayo. This must not be a talk shop ukuthi sifuna speaker sifuna deputy mayor lokho asikufune with an understanding ukuthi sokuthola nathi ngoba sisebenzile to get it. Yikho ngiyithanda into yokuthi the leagues okuyi-women's league ne-youth league yomkhonto bayavumelana ukuthi kufuna basebenze ukuze umkhonto uba-awade ngalezi zinto kufanele basithole. Uyangizwa legal wena legal uzokuqondisa uma sengikhuluma into illegal ne ungikali. Ngizama ukuthi ngikubona ngale politiki encane nje ifaka nje mahonji nami ngoba sengibuka nelanga. But imnandi ngoyilalela ayibhori. Ikwenza futhi wazi ukuthi njengoba ula endlini mawuphuma la uyonzana angithi akutshelile nami futhi usuyazi ukubaningi abantu ufuna ubathole abazovotela lo comment ukuze sikwazi ukuphatha le party. Futhi athase ngentshela ukuthi uzana uyishilo lento kude president lokuqala umkhonto uNeshacele from the box. Ngiyithanda ngoba isho yena mina ngisho ukuthi nabangaleli. Asikho comrade 2026. Ndiyabazi lo. 2029. That's it. I will tell you why. Uzuma makho umkhonto uThesu wakhela uku-attain power. Futhi singayi-attain nje noma ingaziphi inamba nge-2/3 majority. Leyo into ayizokwenzeka kulabo uhulumeni basekhaya ngomasipala. Mesifuna i-state power sosithola ngo-2029. Which means 2026 is a springboard sokukhombisa ukuthi 2029 sifika naziphi lapha. Angazi ngiyayilandela futhi. Kusho ngamanye amazwi ngithethe ngivumelane noZuma ngoba uZuma wasizwa ukuthi waya oNdlunkulu nabanye bathi hey uNkulunkulu ungalinde uNkulunkulu engafuni i-contest including myself as a researcher. Ngitshela njenge-researcher ukuthi why. There are many reasons engakunika wona ukuthi wamkhonto at this point in time kade kungafanele ungenele ukhethe enyaka leniyenzanayo mekuthiwa nominator nayo. You are not ready. Not necessarily that you are not ready. Kade ngakakulungeli ukufunda into entsha. Ubona izinto enzenzayo izinto zakagogo lobbying yes lobbying the chief lobbyist. Umaletha mkhoneni maseduze. Ngiyabuzela. Kodwa futhi ngoba akekho washo ukuthi ngekho lokho ufakani umuntu wazindayazi. That is why ngangibhemi mina as a researcher ngoba ngiyazi sizenzani nizenza ngoba nazi nisona azike ezinye engizaziyo ngaphansi kwathi. Such that abantu abathanda lento namanje bazothi ukuze bangene kufuna baqhwebe imino bashaya abantu abathile. It's a tendency kufanele sikhishwe ukuthi
Ungakathi okunye sifike emkhonweni kufanele sihambe sonke siyogezwa la kugezwa khona thina zisembethe khona namanje umuntu okhalela ukuthakathana engane ungakublame ukhule kanjani but ngoba namhla uzobona thina somtshela ukuthi akakhululeke uyeke ufuna umuntu oqala ozosukuma asupport lo candidate because lo candidate was voted for by the majority. Ngithi inamba esebenza mangabe inamba eningi sifuna lo comrade fanele sonke sisekele.